abantu bengifonela bethi awusizwa ingoma ethi eculo usibanibani ukhona na ngisuke ngekho ngithi mina ubobheka i-album ngemuva mawuzwa nje kukhona okusaluvanyana uthatha i-album ubheke ukuthi kubhaliwe featuring Luve mangabhalwanga ukuthi featuring Luve wazi ukuthi iscam leso mangabhalwanga ukuthi featuring Luve wazi ukuthi umlingisi loyo ukulingisa uLuve akukhulisa umaskandi ngalesi sizathu sinaka umbuso wamaciko uzoba khombisa phela abantu ukuthi wena awuyona impungulo uliciko akukhulisi umaskandi bangabe ufika uBoluve uwoza nevoice yakho sizwe intentsha uLuve masebe u5 yeah bafethu iwona amazwi akhulunywa insizwa ke laba uLuve umfakadobazane kulaphana kwi-interview ayinayo kumbuso wamaciko laphana ke kwi-podcast yombuso wamaciko ke laphana ekhuluma ngendaba yokuthi uphatheka kabi impela mangabe kuthiwa mhlambe khona abantu abadlala laphana ushuni wakhe ke bafethu nginibingelele ngiphinde futhi nginamukele kule channel ehamba phambili kezo mina umphethe kuntuthu ngakho malubathi ilasbo namakomenti mhlawumbe uthi usemushala ekhaya engizophinde ngicela nje ukuthi uyasubscribe ungakhohlwa ukucomment nokulike kanjalo futhi nokushare kwikhona okukhulu kunakho konke kuyona indaba esibhizi sidikadikana nayo indaba ethinta uLuve umfakadobazana ke izokhumbula kakhulu insizwa iyazakela udumo laphana kwinsizwa uqhosha ngokwenza kwakhe esebenzisana ngokubambisana nayo insizwa uqhosha ngokwenza kwakhe laphana kutheke esesibona impela insizwa esiphansi phezulu nokhuzani laphana engangokuthi ukhuzani mangabe ekhiphile kuma album wakhe impela benza sho ukuthi kunengoma azomfaka kuyo futhi kule ngoma afika mfaka kuyo befike enze kahle impela ufika kube yiyona ngoma eba ihit ke kanjalo futhi naye usiphesihle umntakazi laphana kuLuve ukhiphile impela album yakhe ukanye iphilo kubizwa kuthiwa i-extended play ngolimi lokutshela kwalaphana ingoma impela emnandi kakhulu ziningi ingoma khona ingoma impela emnandi kakhulu ayishaya intokazi usiphesihle umntakazi ke lapha othi daba esilithina kakhulu udaba oluke lahlongozwa kakhulu lapha ezinkundleni zokuxhumana ku-Facebook lapha udaba olithinta ushuni ikaLuve lapha uzokhumbula ukuthi lensizwa ishaya ushuni wayo ohlukile impela ushuni ongajwayelekile nokwenza abantu abaningi bazibuza ukuthi mangabe kuthiwa impela uLuve uyakhipha i-album uzocula kanjani ngoba ukwazi ukuvuma mangabe lapha ne-featurishiwe izinto eziningi nje ukuvumelana nomuntu olida abantu abaningi bebazibuza impela ukuthi uLuve mangase kuthiwa uyakhipha impela album uzocula kanjani kodwa ke ujabulisa abantu abaningi impela ngenxa ukukhipha ingoma efikenza kahle impela enkundleni zokuxhumana laphana kanjalo kuma digital platforms nje ingoma ihamba kahle kakhulu i-album kaLuve laphana kodwa ke enye insizwa ke yathi ukubhala omunye umbhalo ku Facebook ikhuluma ngabantu abasebenzisa ushuni ofana noshuni kaLuve le post ifike yabhala ukuthi umenzi umjolisi ulimit uDlubheke uGatsheni noSminofu uSikweleti wasethi osuka sambekela wasethi lento enenza ibhlungu kakhulu ngiyamxhaphaza straight uLuve ukuthi nizozenza yena ningavumelene nawo uLuve Dibazane wakubeka wacaca umbuso wamaciko ukuthi kumphatha kabi ukuthi kube nabantu abazenza yena still niyaqhubeka abanye ke abalandeli baze bakholwe nangempela ukuthi uLuve uyena kanti cha nenza ama-fake akhe lensizwa esakhula emculweni ayikadli imali yamuntu engaloshuni lena ohlezi izoba nama-hit kuwo mayibhiki uyatrenda umenzi ku-TikTok uyimanje ngale ngoma i-fake kuyona kuLuve laphana ethi ngeke ungiphathe yini ke enihlula ukwenza njengomashelela nicele i-feature laphana kuyena uLuve njengoba u-Ali Mfokamgobe benza laphana bacela yona i-feature ibhala kanjalo ke lensizwa impela ikhuza okanye idlulisa laphana ukunganami mayelana nesenzo esenzwe insizwa eziqada kukhipha i-album okanye ama-album enza kahle kakhulu lapha uzokhumbula ukuthi umenzi ungomunye wabantu abathe ukukhipha bayifaka impela le voice efana nokwaLuve ukuthi mangabe khona olidayo avume omunye umuntu eceleni kodwa ke mina angazi ukuthi kuphi mhlawumbe ku wrong lapho ngakho ke ngifuna ukuzwa ukuthi wena mhlawumbe ukubona ku wrong yini ukuthi kube khona abantu abasebenzisa lapha ushuni ofana noshuni odlalwa uLuve owenza kahle kakhulu impela ingoma zakhona mangabe mhlawumbe efakiwe kwezinye zengoma mhlawumbe wena ukubona ku right
or kumele bacele kuye ukuthi bamfeatureishe mangabe khona ebafuna ukukusebenzisa okufana ne-voice kaLuve umfokadubazana. Mina ke ngifisa ukuzwa kuwe ukuthi wena kuthini kwakho ukuphawula ngalolu daba, ngoba abantu baziculela ngamazwi abo. Baningi futhi abantu abadlala ushuni abawufica uvele ukhona. Singabala abantu abadlala ushuni kagcwensa, abantu abadlala ushuni webhovu lakadikadika. Baningi kakhulu abantu abathola ushuni usuvele ukhona kodwa still bayawudlala. Kuyinkinga yini mhlambe mangabe kukhona abantu abasebenzisa ushuni ofana noshuni odlala uLuve umfokadubazana mangabe featureishiwe? Ngifuna ukuzwa kuwe mina ku-comment section, sixoxe ngalolu daba. Ngaze ukuthi ngiyathemba mhlambe sesizohlangana khona kuma-comment section ukungixoxela kabanzi ukuthi wena mhlambe kuthini kwakho ukuphawula ngalolu daba oluthinta laphana insizwa uLuvevane umfokadubazana, umfokajamu ohlala ey'nkweni laphana. Kunzima kakhulu-ke ey'nkundleni zokuxhumana impela i-album yakhe yenza one. Mina ke ngifuna ukuzwa ukuthi nina kuthini kwakho ukuphawula ngalolu daba. Ke siphinde futhi sihlangane ku-comment section sikhulume ngalolu daba ke bese futhi sihlangana kwividiyo elandelayo ngesikhathi esilandelayo. Ningakhohlwa ke ukungilandela ku-Facebook @radioinkezo bese ke niya-subscribe. Siphinde futhi sihlangane isikhathi esilandelayo kwividiyo elandelayo. Nibe nosuku olumnandi. Ngithanda kakhulu.